Abavala umlomo ngeinsizwa ezisabalalezi kulingisela uKhuzani ecula iParis. Sawubona kuphi nakuphi la kufanele khona lo mbuso njengamanje ukubingelela yena Mathinda Nkosi intombi zomqomola amehla abanye baqoma imali uthi bowazi. Ngana kwathi ngabe usuku lakho lokuqala la ngicethe nje kulungele press subscribe button share phinde comment okhuluna nakho konke uma subscribe ayikhumela khamba sosanje sibe wena oqala notification noma ngasefaka la ivideo yawo phambili kanti ke ngabe umdali uyazi sihlangana lapha no comment section ungakhohlwa upress button la join udonate channel yakhe ihamba phambili njalo ngenyanga ngipho 10 rand kanti uyakwazi ukuthi ukhansele ngaso sonke isikhathi uma usufuna ukukhansela siqinisekise ukuthi bank details asiwabona thina abona wena nabakwa YouTube ngane zakwethu insizwa ebezise emotini zilingisela uKhuzani ukuthi ukube iParis yathola uyena ngabe wayicula ngalolu hlobo ngaphandle mosha isikhathi sakho umntana sekhaya zithena obvious vele uLuve wayengekasale kuyona ke iParis zase zimlingisela ke ukuthi bezoyibe eyicula kanjani ngaphandle mosha isikhathi sakho asixhume sihlale kuyona ivideo ke zimlingisela uKhuzani icula ke iParis. Ayenza kahle nje iParis yaba ngapha emdletshweni ngoba impela ube ngabe emandaba bese ngabe sigaxele ngabe sina December nje kahle ngabe kuthiwa nje uthi ngabe ngikuthengela usweet dali ngabe ngikuthengela usweet dali uye